lana enachurena kuyona Easter top 8 njengoba sibona namanje nali ibhola liyahlala manje lasuka njengoba manje sibona yona 18 equality idlala nayo iVendors egqoke lona ijezi eli black and white huyilona ijezi la iOrlando Pirates 18 quality bagqoke lona ijezi eli gold and black Ilona ijezi layo iKaizer Chiefs kuhle khona lana eNachurena siyabona siyayenzakala yiderby ama-final ayo Easter top 8 soccer tournament khona lana eNachurena hokiwona ama-finals engithanda ukwazi ngithi yiphi eyilethile yiphi ezoyilana njengoba sibona manje nayo iVendors ilishintsha kahle iyalisukumisa nayo iVendors 18 quality phumela ngaphandle uzoba yona drawing hiyayo 18 quality bahlala abafana sibabonile uma badlala nayo iKaizer FC kuwona amakhotha final ozoba yona imeshi yabo yokuqala babuya baphinde futhi badlala nayo iPorto sabona nakungena phakathi one Vendors enele 18 quality ithanda ukulandela emuva ngaso sonke isikhathi nakuyona iPorto iye yalandela emuva umdlalo waphela ngawo ama-penalty lapho umdlalo kuyoba yi-1-1 siyabona namanje iVendors iqeda ukufaka lona inqaku elihle kakhulu khona lana eNachurena mina ngisasho namanje ngithi inhle into engiyibonayo lona eNachurena one iVendors enele 18 quality sazobona umdlalo omuhle Fezef khona uqala umdlalo njengoba sibona manje 18 quality Vendors okay sayona iVendors iVendors atusibonenza nowazwela umdlalo wa iVendors 18 quality shintsha kahle 18 quality beautiful dashes from kuyona i-18 quality lamshiya laphumela ngaphandle uzoba yona goal kick hiyayo iVendors helidayo ehamba ngenqaku helilodwa eqandeni ziyayenzakala eNachurena Waltz lizophambili umdlali wayo iVendors sebabona ngamakhanda na-18 wabuza eceleni wasebenza unozinti wayenza into enhle hathi sibone nangu uyajiva unozinti wayo iVendors kuhlalane eNachurena ziyayenzakala ziyakhipha balisa phambili sebenza ngekhanda umdlali wayo 18 quality i-final winner takes all njengoba manje sibona bashintsha kahle ibhola beautiful touches from kuyona 18 quality uyoba yona drawing yayo 18 quality hathi kubona uzenzani ngalapho ngekhanda laphumela ngaphandle uzoba yona drawing yayo futhi 18 quality ziyayenzakala lana eNachurena ngamakhanda futhi sebenza umdlalo faka phakathi eboxini akunamuntu yazambela lodwa liyintandane okuzoba yona goal kick hiyayo iVendors uyashisa lo mdlalo muhle lo mdlalo esiubonayo lana eNachurena eyaziwa ngayo Nachurena Easter top 8 soccer tournament winner takes all siyabona manje iVendors hatisibona yenzani iVendors yiderby eyakhona lana eNachurena omabili lamaqembu awakhona lana eNachurena siyalibona elinye iqembu ligqoke lona ijezi layo iOrlando Pirates elinye ligqoke lona ijezi layo iKaizer Chiefs yiderby engithanda ukusho ukuthi ngempela siyobona icup final enhle kakhulu between yona iKaizer Chiefs nayo iOrlando Pirates kuyona Nedbank Cup masibona naba abafana baqala iderby kungakabi yiyo iNedbank Cup final kodwa sikhona lana eNachurena kuyona top 8 soccer tournament uyiwona ama-finals uyintwanta thumela phambili unozinti wayo
i-vendors ngamakhanda, i-vendors hodisibona wenzani umdlalo wayo i-vendors bamvimba bathi angeke uzundlule, kumele uthole permission ngakithi okuzoba yona throw-in hiyayo vendors hodisibona wenzani umdlali. Beautiful touches from kuyona i-vendors esazi ukuthi ihamba ngegoli elilodwa eqandeni kuyona i-first half okusaseyona i-vendors 18 quality shintsha kahle, beautiful pass hodisibona ngafaka phakathi eboxini akunamuntu sebenza unozinti wayo i-vendors. He is having fun ngazo zonke isikhathi makaphethe ibhola lenozinti. Thumela phambili wafuna ngamakhanda, sebenza ngekhanda abadlali bayo 18 quality vendors. Hodisibona yenzani manje vendors, nayo vendors yahlasela manje vendors, yona yaphambili vendors. Hodisibona ukusaseyona vendors, phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona throw-in hiya i-vendors. Iyahlasela i-vendors ifaka phakathi eboxini, sebenza umdlali wayo 18 quality. Beautiful touches from kuyona 18 quality. Bad pass from kuyona umdlali wayo 18 quality. Vendors wabusa phakathi eboxini, dlala ngebhola umdlali wayo i-vendors 18 quality. Vendors beautiful pass from kuyona i-vendors, yona manje vendors ezama ukuya phambili futhi 18 quality. Vendors mchileka umdlali vendors okusaseyona vendors, another touch from kuyona vendors, hiya phambili vendors, hiya phambili ikhona lana ifaka phakathi eboxini obusa eqaleni webhale. Uyashisa lo mdlalo, uyashisa, ngiyasho ngithi mawungekho lana uyaphuthelwa. Yinhle into engibonayo, idabi before derby, idabi before derby. Muhle lo mdlalo, uyashisa lapha i-vendors ihamba ngegoli elilodwa eqandeni, ilandele emuva 18 quality okuyi-goal kick yayo 18 quality. Thumela phambili unozinti wayo 18 quality. Hodisibona wenzani umdlalo wayo 18 quality okusaseyona 18 quality. Thumela ngaphandle ibhola zoba throw-in yayo i-vendors. Hodisibona manje i-vendors yenzani ngalo le bhola, okuyona i-vendors ilibuyisele emuva washintsha wamdlala ngaye wathi nyakujika mfana, sebenza umdlali wayo 18 quality. Captain my captain why okusaseyona 18 quality na 18 quality. Hodisibona wenzani uyalishintsha wenzani, hodisibone walishintsha kahle. Beautiful pass from kuyona 18 quality. Hodisibona yenzani wamjika kahle okuyona manje vendors, nayo i-vendors eliphethe ibhola manje, i-vendors ilibuyisela emuva i-vendors. Hodisibona ukuthi yenzani manje i-vendors yalikhiphela ngaphandle okuzoba yona throw-in hiyayo 18 quality. Muhle lo mdlalo, kuyashisa khona lana eNaturena kuwona ama-finals wayo Easter Top 8 Soccer Tournament. Hodisibona manje i-vendors, nayo i-vendors iyaphambili iyahlasela ingena phakathi eboxini, sebenza unozinti wayo 18 quality. Uyashisa lo mdlalo, hodisibona 18 quality zonzani wandlula saseyona 18 quality, yona phethe ibhola manje iyaphambili 18 quality. Sebenza umdlali wayo i-vendors, uyashisa i-derby before the real derby between yona Orlando Pirates nayo i-Kaizer Chiefs. You'll be facing each other kuyona Nedbank Cup final, kodwa sikuwona ama-final wakhona lana eNaturena kuwona Easter Top 8 Soccer Tournament. Ama-finals wangempela, winner takes all. Ngisabuza ngithi yibapha abayilethile, yibapha abazoyilanda, angazi mina yibaphi abayilethile, yibaphi abazoyilanda. Yasuka siyabona namanje uyoba yona corner kick iyayo 18 quality. Hodisibona ingena manje phakathi eboxini, sebenza umdlali wayo vendors 18 quality. Hodisibona yenzani manje, uzomfuna ngestand wenzani manje umdlali wayo 18 quality okusaseyona 18 quality. Beautiful pass from kuyona i-vendors, ithumela phambili iyahlasela ngazo zonke isikhathi i-vendors mayiphethe ibhola iya phambili, hayimoshi isikhathi.
quality. Hot is one who's on Zanum 18 quality match. Now we are also Tumala Bambele. Pumala Bansi, who are throwing here vendors. Hoyona, Homanje, a Hamanga called a lot of family. Serazum Zalawayo, 18 quality. Vendors. Baningi emuva abadlali bayo ivendors uyabona bathi siyayifuna asilethanga wathumela phambili hadisibona zenzani one on one hadisibone phumela ngaphandle uzoba yona call cake hiyayo 18 quality aliphumela ngaphandle lisadlala hadisibone yenzani 18 quality 18 quality. Venda sobuza ekaleni kwepali angayiboni 18 quality okwamanje ngisabona yona ivendors iyona ehlaselayo iyona eyaphambili iyona ehamba ngenqaku helilodwa ekandeni ivendors egobelona ijezi eli black and white. Vendors, what is one and vendors? Vendors, 18 quality, 18 quality. Vendors, now vendors, tomorrow family vendors, what is one and 18 quality, 18 quality, 18 quality. Some Jaluaro, vendors, Sasaloni Polala, 18 quality, what is one is 18 quality. You have free cake, cold cake. Cold cake. Yeah, yo. 18 quality. Jolangilo. Yona free kick. Free kick. Yeah, yo. 18 quality. Ngoba sibonile badlalisana ngabana abadlali. Hadisibona manje 18 quality yenzani ngalo le bhola. Nayi 18. Hadisibona thumela phambili yenzani manje 18. Nayi 18. Nayi 18 beautiful touches. Udlala ngebhola. Okuyona manje vendors. Nayi vendors. Hadisibona manje 18 quality. Thumela phambili 18 quality. Sebenza umdlalo wa 18 quality. Nayi 18 quality. Yahlasela. Iya phambili. Nayi 18. Hadibona uzayithola. Lamshiya. Isaliphethe. Phumela ngaphandle. Uyoba yona cold cake hiyayo ivendors uhlelo umdlalo lapho khona ivendors ihamba ngegoli elilodwa ekandeni kusona isombe sokuqala fezafu wawo lo mdlalo siyazi sonke ukuthi 18 quality ithanda ukulandela emuva ngaso sonke isikhathi. Subonile umdlalo kade bawudlala khona namhlanje nakhona kulowo mdlalo kade babuye balandela khona emuva ngegoli bakwazi ukuequalize kwaba yi-1-1 baya kuwona ama-penalty ukuze bafinyelele kuwona ama-finals namhlanje. Into enhle engibonayo khona lana eNaturena kuyona Naturena Easter Top 8 Soccer Tournament. Khona lana eNaturena jozibona namanje nayi vendors. Hadisibona enzani manje vendors. Thumela phambili vendors. Nayi vendors. Hadisibona ifaka phakathi eboxini. Wenzani lo mdlali? Nayi vendors. Wamjika okusaseyona vendors. Hiya phambili vendors. Hadisibona enzani manje vendors. Hiya manje vendors. Wamjika. Hadisibona beautiful touches from Goni vendors. Yiselfuna 18 quality. Thumela phambili 18 quality. Hakuna muntu. Hadisibona manje vendors senza 18 quality. Wabuza 18 quality. Wabuza Sebenza unozinti we-vendors. Wasebenza unozinti we-vendors. Watangikho ngephutha lana bayangazi abangaziyo abangithandayo abangilandelayo mase ngenza lezi bathi ngu-Spiderman ngempela u-Spiderman sibonile 1-on-1 wakwazi ukuseva igoli okuyinto enhle engiyibonayo lana eNaturena kuyona Easter Top 8 Soccer Tournament. Corner kick.
yayo 18 quality ziyenzakala eNaturena njengoba ngisho ngithi 18 quality ngaso sonke isikhathi ithanda ukulandela emuva siyasayibona medlala nayo Kaizer FC nakhona kulowo mdlalo iyalandela emuva kodwa yakwazi ukuphumelela nakhona namhlanje ikwazile ukuphumelela ukuze ibe kuwona ama finals ukukhomba ukuthi ngempela awusibonisa ngamakhanda eceleni kwebhale muhle lo mdlali uyayo 18 quality uma bowungekho uphuthelwe ifinali enhle kakhulu kuona lo mdlalo sibona manje na iVendors sukumisa ibafuna ngamakhanda na iVendors awusibona enzani manje iVendors wazwela uyashisa lo mdlalo angazi ukwenzakalani ngoba mangithanda ukubuka uyawazwela lo mdlali uwayo iVendors kodwa sazi ngoba thina siwona ureferee uyena ozosho ukuthi kwenzakaleni ngempela ngoba akukho kuhle masibona abadlali bezwa ubhlungu ngoba uyabona ngempela ukuthi ubuzwile ubhlungu makawa umdlali uwayo iVendors. Hadisibone khona usizo lokuqala alitholayo okuyinto enhle kakhulu ukuthi athole lona usizo lokuqala njengoba bengisasho 18 quality beyidlala nayo iPorto yakwazi ukufaka inqaku yalandela emuva ya equalizer yakwazi ukuya kuwona ama penalty yakwazi ukuphumelela kuwona ama penalty i18 quality ngaso sonke isikhathi ilandele emuva asazi kuwona kulomdlalo ukuthi izayenza bele ikwenza athi sibona manje yenzani iVendors thumela phambili asebenza umdlalo wayo 18 quality iVendors thumela phambili umdlalo wayo iVendors abamodli isikhathi bafuna more goals yona iVendors athi sibona yenzani 18 quality shintsha kahle sebenza umdlalo wayo iVendors okusaseyona iVendors sebenza umdlalo wayo 18 quality beautiful touches from 18 quality okusaseyona 18 quality Tiwalphumela ngaphandle okuzobayana throw-in yayo 18 quality okusaseyona 18 quality lamshiya yaphumela ngaphandle okuzobayana throw-in yayo iVendors egqokelona ijezi eli black and white layo iOrlando Pirates 18 quality igqokelona ijezi eli yellow nobumnyama yona idabi iyakhona lana eNaturena kuyona Easter top 8 soccer tournament njengoba manje kuyona ifinal athi sibona manje yenzani iVendors okusaseyona iVendors beautiful touches from kuyona iVendors now iVendors what a skill from kuyona iVendors yalishintsha kahle labadlali iVendors they are entertaining they are showcasing now iVendors okusaseyona beautiful touches nice passes from kuyona iVendors sebenza umdlalo wayo 18 quality esalifuna okwamanje 18 quality iyalifuna 18 quality back pass awusibona uzonsana uNozente ngiyangayibona iback pass efana nayo lana 18 quality idlala nayo Kaizer FC lapho khona uNozinti akawuzange ukulibamba ibhola angazi kulomdlalo ukuthi kwenzakalani njengamanje njengoba sibona yona Vendors iyaphambili iVendors beautiful touches from Vendors iyaphambili athi sibona lamshibhola okubayona goal kick iyayo 18 quality uyashisa lo mdlalo kuhle lana eNaturena yinhle into engiyibonayo phakathi kwawo lamaqembu womabili okuyona 18 quality nayo iVendors uyona goal kick iyayo 18 quality thumela phambili
sebenza ngani umdlalo wayo iVendors. Beautiful pass from Yoni Vendors. Ogasa Yoni Vendors. Hadisibona wenzani lo mdlalo. Ulibuyisela emuva thumela phambili ibhola. Sebenza umdlalo wayo 18 quality. Akunamuntu phambili. Lizambela lodwa. Vendors. Ogasa Yoni Vendors. Hilishintsha kahle iVendors. Uyabona babephethe ibhola. Bayazithemba iVendors. Iyalifuna i18 quality. Ngoba manje hitasazi kwenzakalani. Angayiboni kahle i18 quality. Okuyona throwing ya iVendors. Hadisibona manje izonzana iVendors. Okuyona manje iVendors. Beautiful touches from Yoni Vendors. Hesa phambili. Sebenza 18 quality. Vendors. Hadisibona manje iVendors. Dlala ngomsebenzi. Thumela phambili. 18 quality. 18 quality. Hadisibona uyabuza. Uyashintsha. 18 quality. 18 wabuza. Thumela ngaphandle ibhola. Hozela yona goal kick. Hiyayo Vendors. Uyashisa lo mdlalo kuhle eNaturena. Yini into engiyibonayo yidabi yakhona lana eNaturena njengamanje. Vendors na iVendors hodisibona enzani manje iVendors yona iVendors hodisibona iVendors shintsha kahle umdlalo wa iVendors wabuza na iVendors wabuza phumela ngaphandle. Yinto into engiyibonayo lana. Yinto into engiyibonayo lana eNaturena ziyayenzakala. Ngisabuza ngithi iliphi iqembu elilethile, iliphi iqembu elizoyilanda. Ngiyakubuza ulapho ekhaya ucabanga ukuthi iliphi iqembu elophumelela namhlanje ngoba siyazi winner takes all. 18 quality. Beautiful pass. 18 quality. Ngesithende 18 quality. Okusaseyona 18 quality. Sebenza iVendors. Na iVendors. Beautiful pass from Yoni Vendors. They've got beautiful skills. iVendors 18 quality. 18 quality. Okusaseyona iVendors. Na iVendors. Hiya phambili iVendors. Iyalifuna 18 quality. Na iVendors. Beautiful touches. Kuyona iVendors. Okusaseyona iVendors. Beautiful passes. Phakathi eboxing. Okuyona iVendors. 18 quality. 18 quality. Vendors. Here phambili iVendors. Faka phakathi. Beautiful square from Yoni Vendors. Deflection. Kusaseyona quality. Kusaseyona quality. Vendors. Quality. Helandele emuva ngegoli elilodwa eqandeni equality. Hadisibona manje ukuthi uzonzana equality. Na equality. Beautiful touches from Yoni quality. Ilibisela emuva equality. Hadisibona enzani manje equality. Mayifuna equalizer kumele ukuthi iya phambili ingabuyela emuva. Vendors. Quality. Alsukumisi Paul. Captain, my captain. Akunamuntu. Lizambela lodwa ibhola. Hozoma yona goal kick. Hiyayo Vendors. Khona umdlali hozwa ubuhlungu wayo iVendors. Salibona usizo lokuqala luyangena enkundleni. Siyathemba ukuthi uzalulama nakusiyambona uyaphakama. Bonga siyona into serious kakhulu. Okuyona free kick ya iVendors. Tiwasiyona free kick goal kick. Into namenye ngayibona goal kick. Thumela phambili Vendors. Beautiful touch. Sebenza emuva umdlali wayo quality. Beautiful pass from Yoni quality. Hadisibona quality yenzani manje. Sebenza umdlali wayo iVendors. Wathi ngona la emuva. Mafuna ungidlula
cela imvume kimina kodwa ngithemba ukuthi ngingahle ngokunikeze leyo mvume ngoba ngempela siyayifuna nathi ngoba siyazi winner takes all. Njengoba kuyiwona amafanalo kwi-draw winayo 18 quality 18 quality 18 quality. Sebenza abadlali bayo iVendors. Yidabi enibonayo khona lana eNaturena. Wamabili lamaqembu agqoke amajezi wamaqembu amakhulu wakhona lana eSouth Africa okuyona Kaizer Chiefs nayo iOrlando Pirates. Siyazi lamaqembu hayohlangana kuyona iNedbank Cup final kodwa siyona ifinal yakhona lana eNaturena eyaziwa ngayo Easter Top 8 Soccer Tournament. Hadisibona wenzani manje quality goal kick ya iVendors. Muhle lo mdlalo lapho khona iVendors ehamba ngegoli elilodwa eqandeni okuyiyona face off beautiful pass. Hadisibona yenzani manje iVendors na iVendors sebenza abadlali bayo 18 quality but isikhona emuva angeke uzundlule kungandlula wena kusala ibhola makusala ibhola kudlula wena makusala wena kuhamba ibhola. Yinhle into engiyibonayo oyilona ibhola layo iVendors. Hadisibona wenzani uNozindwa thumela phambili quality quality thumela ngaphandle kuzoba yena throw-in hiyayo iVendors. Muhle lo mdlalo hangazi hiyalifuna i-18 quality hilandela emuva ngegoli elilodwa eqandeni i-18 quality. iVendors yona elidayo yithi into ngibona hadisibona manje banzani ngalo throw-in 18 quality 18 quality wala phambili 18 quality yinto manje ukuthi bayenze ngoba bafuna uku-equalizer ngoba bafuna ukuphumelela 18 quality 18 quality. Sasewena 18 quality to a free kick hiyayo 18 quality. Hadisibona bazonzani ngalo free kick 18 quality. Bahle abadlali bayo i-18 quality nabo badlali bayo iVendors bahle ngempela ngoba yinhle into esibonayo khona lana eNaturena yidabi yakhona lana eNaturena. Hadisibone yembona captain my captain uphamkwalo wayo 18 quality. Hadisibona alifaka phakathi wafuna amakhanda Vendors. Nice defense from your defenders. 18 quality. 18 quality. Nice touch from Yona. 18 quality. Half time. Skadi zokuphumula. Bayahamba, bayakhuluma nawo amacoach, abadlali. 18 quality hilandele emuva ngegoli elilodwa eqandeni elidayo okwamanje iyona iVendors egqoke lona ijezi layo iOrlando Pirates. Asazi into sizoyibona kuyona iNedbank Cup final yona iOrlando Pirates ezothi makuyi half time yibe kube yiyona ehamba phambili njengoba sibona namhlanje khona lana eNaturena. Vendors ibona abahamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni njengoba nibabona bakhuluma nawo amacoach basa refresha baphuza amanzi bongekho lula lo mdlalo ngoba basazobuyela enkundleni kuyona i-second half lapho khona ungeke sazi ukuthi kuyoyenzakalani kuyona i-second half ngoba siyayazi i-18 quality iyathanda ukulandela emuva ithe mayidlala nayo iKaizer FC ibona iKaizer FC abakwazile ukufaka inqaku ibona abakwazile ukufaka inqaku iKaizer FC yalandela emuva i-18 quality yafaka inqaku
yaphinde yalandelisa elinye inqaku baphumelela lowo mdlalo ngayo i-2-1. Yaya manje yabhekana nayo iPorto, nakuyona iPorto iyona eyakwazi ukufaka lona inqaku eqaleni, yalandela emuva ya-equalizer, baya kuwona ama-penalty, lapho khona yaphumelela 18 quality njengoba namanje ikuwona ama-finals idlala nayo i-Vendors siyazi nayo bokungekho lula kuyona. Their first match baye babhekana nayo isitshaba ethandwayo kakhulu lana eNaturena, elandelwa kakhulu isitshaba. They've caused an upset i-Vendors. They march on babhekana nayo i-Richards, nakhona lapho baphumelela kalula ukuze bafinyelele kuma-finals njengoba babhekane nayo 18 quality. Enibonayo coach iyakhuluma nabo abadlali ithi kwenzakalani. Ngiyathemba ukuthi manibuyela enkundleni nizokwazi ukufaka amanqaku, nikwazi ukuphumelela ngoba niyazi winner takes all. Yiningi lemali kwama-Easter, bazokwazi ukuzitholela omncamnce into ezimnandi ngaso sonke isikhathi. Mina ngisasho ngithi angazi yiphi eyilethile, yiphi ezolanda, ngoba kubi ngokwamanje kuyona le-half time. Nibona ngempela i-coach ibhizi, iyabhala, iyacima, iyazibuza ukuthi kwenzakalani ngaso sonke isikhathi. Kumele iqembu lami lihlale lilandela emuva ngaso sonke isikhathi. Siyabona nabantu nabo baphumile ngobuningi, izakhamuzi zakhona lana eNaturena, okuyinto enhle kakhulu engiyibonayo lana eNaturena. Izakhamuzi ziyalithanda ibhola, okuyinto enhle. Siyazi mokuyi-half time abantu bayazihambela, ingane zasidlalela enkundleni, okuyinto enhle kakhulu. Iyona into eyenza ibhola khona lana eSouth Africa, okuyinto enhle njengoba sazi nayo iBafana Bafana ibhizi iyaqualifya kuyona Africa Cup of Nations, awuyinto enhle kakhulu. Mina ngisasho ngithi ziyayenzakala eGasi. Ngithini na? Ngithi zequalifya singabafana bafana sikwazile ukuqualifya for yona Africa Cup of Nations, lapho khona esithemba ukuthi iBafana Bafana they will make us proud, bazokwazi ukuyiphakamisa indebe yayo Africa Cup of Nations, ngoba siyazi lana eSouth Africa ngiyayichiya ngithi country of champions. Yilapho izinto ezenzakala khona njengoba namanje sibona bahlanganisa zona izandla bathandaza, bathi siyayifuna. Ngiyayibona i-Vendors, they've mean business. I-Vendors inkumbuza yona i-Orlando Pirates, siyazi kuyona i-careful baqeda ukudrawa Orlando Pirates kuyokwaba yi-0-0 kuyona i-qualifying yayo i-careful abazoya kuyona second leg, lapho khona singazi ukuthi Orlando Pirates izosebenza kanjani, ngoba ngempela nayo iMamelodi Sundowns isasekhona kuyona i-careful, okuyinto enhle nayo futhi iMamelodi Sundowns hoye kwaba yi-0-0 esingazi kuyona second leg izoyenzani iMamelodi Sundowns, i-Orlando Pirates izoyenzani. Ngoba mina ngisasho ngithi eSouth Africa yilapho ibhola eliphakwa khona, abaziyo bathi siphaka kamnandi asiwashisi lamakhekhe.
sasekhona kuwona lo mdlalo lapho khona okudlala yona iVendors idlala nayo 18 equality lapho khona iVendors ihamba ngegoli elilodwa eqandeni esiya kuyona isecond half lapho khona esingazi ukuthi 18 quality izokwazi ukubuya izokwazi ukwenza lezi ejwayele ukuzenza ngoba ngaso sonke isikhathi 18 quality ilandela emuva singazi ukuthi iVendors izobayekela ngoba mina ngisasho ngithi winner takes all iningi lemali ngoba mina ngisifunela nje kuphela omncane kwama Easter ngisolele nje Easter egg nami ngibe mnandi njengoba nibona lo mdlalo omuhle kangaka njengoba namanje sibona sozoqala sibona abadlali bayo iVendors baphamukela ibhola hadisibone manje njengoba sozoqala wona umdlalo izowenzani iVendors ngala le bhola wabuza thumela phezulu wamabhale unayo ipower lo mfana akude esenta uyakwazi ukuthi alise emabhalini kuyakhoma ukuthi iVendors that mean business bayayifuna 18 quality uthumela phambili awusibona manje enzani ngekhanda 18 quality na 18 quality okay seyona 18 quality manje wamjika kahle 18 quality siyayibona 18 quality usebenza umdlalo wa iVendors okay seyona 18 quality ithumela phambili 18 quality awusibona manje enzani 18 quality na 18 quality yashintsha kahle beautiful pass from your 18 quality nice touches from your 18 quality awusibona enzani 18 quality yokusaseyona 18 quality bahlanganisa amathashisi amahle 18 quality bamphusha bathi play yona iVendors iya phambili iVendors hotspot akunamuntu lizambela lodwa ibhola liyintandani 18 quality nangumdlali wa 18 quality uyanalo phambili manje hotspot izonzani manje 18 quality hotspot nangumdlali wa 18 quality na 18 quality hotspot manje uzonzana wathumela phambili na 18 quality na 18 quality na yathishintsha kahle umdlalo 18 quality hotspot 18 quality yenza wamjika kahle umdlali free kick Badungamdlali kabe ureferee kade seduzana wathi ngiyakubona wathi ngibona ngathi ukhipha lona ikhadi wakhipha lona yellow card ukhiphela umdlali wayo 18 quality angazi kwenzakaleni ukuze umdlali wayo 18 quality athola lona ikhadi thumela phambili wathi bafuna amakhanda sebenza umdlali wa iVendors oyona goal kick yayo 18 quality muhle lo mdlalo Hoyona second half lapho khona iVendors ihamba ngegoli elilodwa eqandeni hoyona goal kick yayo 18 quality awuzibona uzenzani manje unozinto 18 quality bazosusa emuva bayithumela phambili awuzibona ngokuya kwamanje kumele bathumele phambili ngoba isikhathi asekho manje sambili isikhathi 18 quality hoyona manje 18 quality okay wena throw in yayo 18 quality Babeti bola kumele bayithumele phambili ayiseke isikhathi foul throw okay wena throw in yayo Vendors awubona umdlalo play on uRobert play on akukho kuba kwenzakala shintsha kahle ibhola Vendors, ilizela move Vendors. Awuzibona ensani manje Vendors. Even yapressa manje 18 quality. Ubekona nozinti 18 quality. Wabuza eceleni webhale. Sevile uRovli. Ngiyangasho ngathi sevile lonozinti. Ngiyangasho ngathi uSpider-Man abamaziyo. Abamlandelayo khona lana naturena but Spider-Man ngempela what save from yena unozinti wayo iVendors okuyona manje khona kick yayo 18 quality awuzibona uzonzana 18 quality ngalolo bhola ngamakhanda 18 quality ubuza phakathi ubuza kusaseyona manje Vendors Sebenzi Vendors yalkhipha
lapha endaweni ebucayi yathi hayi siyayifuna alisuke endaweni ebucayi throwing yayo 18 quality adubona uzofaka phakathi eboxini abafuna ngamakhanda ngale throwing funa ngamakhanda sebenza umdlalo wayi-Vendors ithumela phambili akunamuntu lizambela lodwa ibhola ngiyambona umdlalo wayo 18 quality uyalibuka uthi ngiyazi kuzoba ibhola lethu throwing yayo 18 quality sebenza umdlalo wayo i-Vendors 18 quality 18 wathi usibona angayiboni kahle 18 quality Vendors buza sebenza nozinti wayi Vendors thumela phambili sekhe isikhathi beautiful pass from kuyona 18 quality Vendors jika kahle buza sebenza umdlali wayo buza phumela ngaphandle okuzoba yona goal kick hiyayo 18 quality hayahlasela lamaqembu omabili hayi they mean business hadi siyayifuna asilethanga siyayifuna thumela phambili hadi usibona izonzana 18 quality beautiful touch 18 quality phumela ngaphandle kuzoba yona throw-in hiyayo i-Vendors Drone i-Vendors khona ushintsho olwenziwayo khona umdlali abamfakayo khona umdlali ophumayo wayi-Vendors uyaphuma umdlali we-Vendors kungena omunye umdlali awuthi simbona lo mdlali siyabona ngempela kuphuma abadlali ababili kungena abadlali ababili Oluyona throwing here i-Vendors awuthi sibona izenzani i-Vendors ngala throwing Vendors awuthi sibona yenzani beautiful touches from kuyona i-Vendors nayo i-Vendors okuseseyona i-Vendors bayasithemba abadlali bayi-Vendors mabaphethe lona ibhola shintsha kahle awuthi sibona yenzani manje i-Vendors ya-attack ngesithende wabuza i-Vendors lamshiya okuzoba yona goal kick hiyayo 18 quality siyahamba isikhathi liyashona ilanga esingazi kuzoyenzakalani namhlanje kuwona lo mdlalo njengoba manje sibona to a free kick hiyayo Vendors muhle lo mdlalo yini into engiyibonayo lana eNaturena ngisasho mina ngithi balithanda ibhola izakhamuzi zalana eNaturena okuyinto enhle kakhulu engithemba ukuthi more matches esifana nalezi or more games esifana nalezi sizohlale sizibona ngaso sonke isikhathi khona lana eNaturena ngoba ngempela yini into engiyibonayo yi-derby before the real derby between Kaizer Chiefs nayo Orlando Pirates kuyona Nedbank a cup final awuthi sibona uzonzana umdlalo wayi-Vendors uyabuza goal Vendors nele 18 quality ngiyangasho ngathi i-Vendors mayiphethe ibhola iyasithemba i-Vendors angayiboni kahle i-18 quality siyazi namhlanje badlale imidlalo eminingi kungahle bakhathele ngoba siyazi badlale nePorto mabeza kuwona lo mdlalo i-Vendors yadlala nayo i-Richards masiza kuyona le final awuthi sibona manje playback enziwa yona 18 quality Vendors awuthi sibona enzani i-Vendors
Vendors sukumisa Vendors offside offside kade yedwa ukwazile ukubona ureferee wathi hayi fair play angwazi ukunikeza inqaku nje ngoba iyayenzakala kuyona umdlalo wayiKaizer Chiefs nayi iMamelodi Sundowns. Hoyona corner kick throw in hiyo 18 quality ngamakhanda okusaseyona throw in yayo iVendors awuzibona uzenzani iVendors ngalo throw in awuzibona uzobafuna ngamakhanda uzenzani awuzibona wafuna ngamakhanda sebenza free kick yayo 18 quality free kick yeah 18 quality how this one uzenzani captain my captain uwayo 18 quality how this one balandela muva ngamagoli amabili eqandeni i18 quality. Nice touch. How this one manje asubumisa akunamuntu izambela lodwa phethe yena unozindi wayo iVendors uhambisa isikhathi unozinti hambisa isikhathi unozinti thumela phambili unozinti awusibona bafuna ngamakhanda awusibona basebenza ngekhanda okuyona iVendors but offside muhle ureferee uyakwazi ukuwabona ama offside okuyona offside yayo 18 quality awuzibona uzenzani 18 quality ngalo le bhola thumela phambili sebenza umdlalo wayo iVendors 18 quality. Beautiful pass from Gionettin Colette wabusa but to play on unozindi wayo iVendors nomdlalo wayo 18 quality bachayisene uzobhlungu unozindi umdlali uzwe ubhlungu siyathemba ukuthi ngempela le collusion asicollusion hesirazi kakhulu bazabuyela enkundleni labadlali ngoba ngempela asithanda ukubona abadlali bezwa ubhlungu ngoba labadlali basibukisa ibhola elihle kakhulu elisezingeni eliphezulu kakhulu ngoba basisa komunye umdlalo esisazobona ngapha kuyona Betway Premiership lapho khona esaziyo ukuthi ngempela kuyona cup final okuyona iOrlando Pirates nayo iKaizer Chiefs kuyona iNedbank ngingazi ukuthi kuyona iNedbank ecup final iOrlando Pirates izoyenza lezi ezenziwa iyona iVendors khona ngapha eNaturena ngoba ngempela iVendors idlala kahle ngempela ihamba ngamagoli amabili eqandeni ilandela emuva 18 quality but kumele wazi ukuthi 18 quality you cannot write them yet off ngoba ngempela bayakwazi ukubuya baphansi njengamanje siyabona penalty lapho khona izokhahlelwa umdlali wayo 18 quality njengoba ngisho ngempela ngithi ungayiright off i18 quality yonke imidlalo eyidlalile kuyona iEaster Top 8 soccer tournament yakhona lana eNaturena baye balandela emuva kuyo yonke imidlalo yabo mabadlala nayo iKaizer FC baye balandela emuva
mabadlala nayo iPorto kuwona ama-semifinal kade balandele emuva. Hathi sibone manje bazenzani ngayo le penalty. Hathi sibone sambona usibone banesuma phakathi. Captain, my captain from kuyona 18 quality 2-1. Njengoba ngisho ngithi 18 quality ngaso sonke isikhathi ilandela emuva. Ilandela emuva ngaso sonke isikhathi i-18 quality 2-1 kuyona i-second half yawo lo mdlalo. Vendors 18 quality 18 quality 18 quality. Beautiful pass from 18 quality. We are in front of 18 quality 18 quality 18 quality. Goal kick. Goal kick. Here your Vendors. How this one? Tumela Bambele. Bafuna Makanda. How this one? Selenza umdlalo wa Vendors 18 quality. Phezulu amabhale. Phezulu cishe lingena. Hayimosha isikhathi. Vendors iyathanda ukubuza mabethe ibhola. Vendors 2-1 ilandela emuva 18 quality ngegoli elilodwa. 18 quality. Vendors hadisibona nsani Vendors manje wabuza celeni webhale back pass ingozi sibonile 18 quality nge-back pass bacishe bazikhosta. Tumela phambili umdlalo wayo 18 quality. Vendors hadisibona nsani wachiya kahle. Vendors amchiya kahle. Dlalela emuva umdlalo wayo Vendors. Eighteen quality. How does one? Free kick yayo 18 quality. Muhlu referee uyakwazi ukubona uthi ngifuna fair play. Angifuni abantu abadlala ngabe lana. How does one uzenzani captain, my captain? Uwayo 18 quality. Ngoba siyazi 18 quality ngazo zonke izikhathi ilandela emuva. Njengoba ngabele ngisho kiyo yonke imidlalo abayidlalile baye balandela emuva kuyona Kaizer FC, balandela emuva kuyona iPorto ngamakanda. Hadisibona bayabuza phakathi 2 18 quality 2 Vendors. Into ngishoyo 18 quality ngaso sonke isikhathi ilandela emuva kuyo yonke imidlalo abayidlalile baye balandela emuva 2-2 2 Vendors 2 18 quality. Sazi kwenzakalani manje? Hadisibone kade bawuphethe umdlalo iVendors angazi kwenzakalani. Kade uphethe umdlalo iVendors angazi kwenzakalani. Bewuphethe umdlalo iVendors sazi kwenzakalani manje. Siyabona ulinesman ukhuluma naye ureferee. Asazi bamenzeni ulinesman. Ulinesman akajabulanga neze. Khona into abayenze ulinesman. Siyabona ureferee ukhuluma naye ulinesman uthi buyela ulinesman. Uyibona uphethe kahle umdlalo. Yellow card. Umdlalo wayo iVendors
uye wakhuluma kabi no-linesman ureferee wathi hayi asifuni into efana naleyo khona lana Naturena. Vendors phumela ngaphandle ibhola uzobona throw-in yoyo 18 quality. Awudizibona enzani manje phumela ngaphandle uzoba throw-in hiyo i-Vendors. Hiya phambili Vendors. Ivuna lenye inqawu. Hadu sebenza umdlalo wayo. 18 quality. Hadu uzibona enzani umdlalo wayo 18 quality. Uyana uphethe ibhola. Phumela phambili 18 quality. Nayo 18 quality. Akusaseyona 18 quality. 18 beautiful touch. Kuyona 18 quality. Vendors. Hadu uzibona enzani umdlalo wayo. Phumela phambili umdlalo wayo Vendors. 18 quality. Lamshiya huwa throwing ya Vendors. Bayashesha manje shonile ilanga sebenza umdlalo wayo 18 quality uzoba yona corner kick ya Vendors. Shonile ilanga hambile isikhathi 2 Vendors 2 18 quality ngiyangasho ngathi 18 quality awukwazi ukuba right off ungakapheli umdlalo. Yonke imidlalo abayidlalile bayabalandela emuva njengoba bayakwazi ufinyelela kuona lamafana. Alibona benzana phumela ngaphandle goal kick hiyayo 18 quality. Awudisibone uzenzani captain my captain uwayo 18 quality. Siyabona captain my captain ubuyela muva uyena olususayo phumela phambili bafuna amakanda sebenza umdlalo wayo Vendors. Nice touches from Uyeni Vendors. Phumela phambili 18 quality. Vendors saseyona Vendors phumela ngaphandle uzoyena throw-in hiya Vendors 18 quality. Phumela phambili 18 quality. Sambili isikhathi handball uzoba yona ibhola layo Vendors khona umdlalo wayo 18 quality okuthinte ngesandla. Awudizibona uzenzani ngale free kick i-Vendors. Sambili isikhathi khona balethile khona bazoyilanda thumela phambili halibona bafuna ngamakanda seyenza umdlalo wayo 18 quality ngekhanda Pulete 18 quality throw-in hiyayo 18 quality. Yethanda ukuhlasela okwamanje 18 quality yona heya phambili Vendors thumela phambili Vendors jila kahle busela emuva umdlalo wayo Vendors Pulete thumela phambili umdlalo wayo 18 quality. 18 usebenzela kanti umdlalo wayo Vendors emuva 18 quality. Nice touches from 18 quality. 18 quality, nice square. 18 quality. Phumela ngaphandle kuzobana corner kick hiyayo 18 quality. Sambili isikhathi khona bayilethile khona bazolanda angazi yibaphi abalethile yibaphi abazoyilanda ngoba siyazi winner takes all. Kuhle lana eNaturena Tuanwe goal kick. Asiyoni corner kick. Tiwa goal kick. Hiyayo Vendors. Halibona izenzani Vendors ngalo la ball. Thumela phambili yenzani. Halibona izenzani umdlalo wayo Vendors.
mangini ngithanda ukumunga ngathi udumela phambili sambili isikhathi bafuna amanqaku bafuna ngamakhanda athi uzibona wenzana ngamakhanda sebenza umdlalo wayo 18 quality Vendors dumela phambili Vendors bafuna ngamakhanda sebenza umdlalo wayo 18 quality Vendors hiya phambili Vendors sebenza umdlalo wayo 18 quality Throwing yayo Vendors Adubona enzani manje Vendors balibisele emuva Vendors dumela phambili sebenza umdlalo wayo 18 quality Vendors beautiful passes from Leonie Vendors wabuza sebenza umdlalo wayo 18 quality shintsha kahle 18 quality ngekhanda 18 quality sebenza umdlalo wayo 18 quality ngekhanda back pass ngekhanda 18 quality Vendors chika kahle Vendors beautiful touches from Leonie Vendors another touch from Leonie Vendors 18 quality phambili 18 quality kusaseyona iyahlasela 18 quality phakathi phumela ngaphandle okuzoba yona goal kick hiyayo Vendors khona umdlalo ozobuhlungu wayo iVendors uyashisa lo mdlalo uthanda ukungibuyisela emdlalweni esisazoya kuwona wayo Orlando Pirates nayo iKaizer Chiefs kuyona Nedbank Cup yona into esizoyibuka yona into esizoyiwitnessa esibonayo namhlanje eyenzakalayo khona lana eNaturena kuyona i-Star Top 8 soccer tournament njengoba kuyifinale corner kick hiyo 18 quality hadisibone bazowenzani ngale corner kick 18 quality sambili isikhathi shonile ilanga bafuna amakhanda hadisibone ngamakhanda sebenza nozinti dumela phambili hakunamuntu phambili lizambela lothi ibhola niyamona unozinti wayo 18 quality hambisa isikhathi dumela phambili Vendors nice touches from Leonie Vendors andisibona manje Vendors yenzani 18 quality Vendors sebenza 18 quality Vendors wabuza eceleni kwebhale ayedwa vo muhle lo mdlalo uyashisa lo mdlalo idabi yakhona lana eNaturena ziyayenzakala ziyawaphahlo khona lana eNaturena goal kick hiyayo 18 quality dumela phambili ngamakhanda Vendors dumela ngaphandle enzola throwing yayo 18 quality throwing yayo 18 quality uyashisa lo mdlalo muhle lo mdlalo 18 quality Vendors step over Vendors waphela umdlalo esiya manje kuwona ama-penalty ngoba siyazi umkhumula jezi khona bayilethile
khona bazoyilanda 18 quality into abayenzile mabadlala nayo iPorto bayabalandela emuva ngalo igoli ba-equalizer bayokuwona ama-penalty bakwazi ukuphumelela esingazi esikhathini samanje bazokwenza lokhu abakwenzile. Sikuwona ama-penalty manje njengoba sazi umdlalo uphele kwi-2-2 siyabona manje 18 quality iyona ezongena ukhandlela yona le penalty andisibone izoyenzani 18 quality andisibone uSpiderman uzoyenzani phakathi 18 quality enele Vendors uzoba yona eyokhahlela iVendors andisibone uzenzani Vendors ngayo le penalty ngoba manje penalty shootouts have umdlalo uphela mawo amagoli amabili ndawo zombili andisibone manje uzenzani ngayo le penalty umdlalo wayo iVendors 18 quality nele Vendors awudisibone uzenzani umdlali wayo iVendors uya ku right uya ku left awudisibone phakathi Vendors 18 quality awudisibone uzenzani umdlali wayo 18 quality ngayo le penalty yambona uSpiderman uyamnikeza uSpiderman uthi ngifuna ukubona uzenzani 18 quality Vendors awudisibona enzani 18 eceleni kwebhale walimisa umdlali wayo i-18 quality 18 quality Vendors sinzima lesikhathi sama penalty njengoba manje simona umdlali wayo iVendors uyangakuphi uya ku right uya ku left fakhona andisibone what a save quality Vendors sicela ukubona enye save eyenziwa unozinti wayo 18 quality sibonile umdlalo wayo 18 quality naye uya wayimisa ipenalty yakhe asibonani manje captain my captain uzenzani ngale penalty wayo 18 quality andisibone captain my captain phakathi 18 quality Vendors sokukhahlela yona iVendors andisibone izoyenzani iVendors ngayo le penalty kuyashisa andisibone izoyenzani iVendors ngayo le penalty buyela muva hlehlela muva andisibone uya ku right uya ku left uyafaka khona umdlali wayo iVendors ngayo le penalty ngoba zazi penalty shootouts after umdlalo uphele ngamagoli amabili ndawo zombili thanda isikhathi sakhe lo mdlali
wayo i-Vendors. Awudisibona wenzani? Thanda isikhathi zakhe. Awudisibona wenzani? Phakathi 2 18 quality 2 Vendors. Thanda isikhathi zakhe. Umdlali wayo i-Vendors. Ngeke kube nomthetho obekwayo mokhahlelwa ama-penalty. Thatha isikhathi eside. Sokuyokhahlela manje 18 quality. Awudisibona 18 quality. Izenzani ngayo le penalty. Shobona penalty shootout. Ule move umdlali wayo 18 quality. Awudisibona uSpiderman wayo i-Vendors. Uzowenzani? Uzokwazi ukusave? Uzokwazi ukwenzani? Awudisibona? Save uSpiderman. Save uSpiderman. Wayo i-Vendors. 2 18 quality 2 Vendors. Etukuseva Spiderman waso wayo i-Vendors. Sokuzokhahlela manje i-Vendors. Awudisibona uzwenzani? Umdlali wayo i-Vendors. Awudisibona njengoba kusaseyibona ama-penalty shootouts 2-all. Awudisibona uzokwazi ukulifaka phakathi 3 Vendors 2 18 quality. Sibonile umdlali wayo 18 quality. Bayakwazi ukusave ibhola lakhe. Awudisibona manje lo mdlali wayo 18 quality uzenzani? 2 18 quality 3 Vendors. Awudisibona manje uzenzani? Awudisibona umdlali wayo 18 quality. Hlehlela emuva. Awudisibona uzenzani? Faka phakathi 3 18 quality 3 Vendors. Kuyona Easter Soccer Tournament lapho umdlalo hoye waphela ngamagoli amabili ndawo zombili. Manje sikuona ama-penalty shootouts lapho khona amaqembu amabili anamagoli amathathu ndawo zombili. Awudisibona uzwenzani umdlali wayo i-Vendors. 3 Vendors 3 18 quality. Awudisibona uzwenzani umdlali wayo i-Vendors. Awudisibona uminyile mawazi ukuthi yini ukuminya. Uminyile lo mdlali. Awudisibona uzwenzani? Uya ku-right, uya ku-left, uya ku-far corner. Umdlali wayo i-Vendors. Awudisibona wenzani? Awudisibona wenzani? Phezulu wamapale. Phezulu wamapale. 3 Vendors 3 18 quality. Angaze ngayibona into enjengalena.
angaze niyabona madoda ubuhle bungaka kuona ama penalty shootouts. This manje uzoyenzani umdlali wayo 18 quality 18 quality 3 vendors hlala emuva. This one uzoyenzani umdlali wayo 18 quality right or left far corner. This one save Spider-Man. Muhle noSindi bawethu, muhle mizindi wayo ivenders, muhle noSindi wayo ivenders. 3 vendors, 3 18 quality. Angazi ilipi iqembu eliyophumelela namhlanje kuona ama penalty shootouts. Hadisibone uzenzani umdlali wayo ivenders kuona ama penalty shootouts. Hadisibone uzenzani. Hadisibone uya ku-right, uya ku-left, uya far corner. Angazi mina ngoba niyabona ngempela sambili isikhathi abaziyo bathi khona bayilethile, khona bazoyilanda. Hadisibone manje benzani umdlalo wayo vendors phakathi. Yaphumelela ivenders kuona ama penalty 4-3. Bakumdlalo omuhle kakhulu lapho khona esizokhuluma noNosindi wayo, uNosindi wayo ivenders usave amagoli amaningi. Ngingayinikeza yena, usebenzile uNosindi wayo ivenders. Yibona ombetha 2025 Easter tournament khona lana eNaturena ziyayenzakala, kuyacelebratewa. Niyabona kumnandi eNaturena ziyayenzakala. Sengizokhuluma no captain, my captain from vendors. Keeper, what a beautiful save today. What a beautiful game. Yini ongashela yona ukaringi kaJeku kagame alone. Sanibonani bafethu, into engayisho na save mara defensive yangidlisa. I tried for message for behind for goalkeeper. Into engicela mara can fight until ngayona kuma penalty. Mara masiyo win it's a win. Mara game is a game. Njengoba usho njalo ukuthi win it's a win. Usave amabhola amaningi kakhulu. Ungangitshela ukuthi ukuvimba yinto okhula uyenza ngaso okhule uyenza ngaso sonke isikhathi, uqale nje ukuvimba kuyona iEaster tournament khona lana eNaturena. Ukuvimba into nje ukuthi mina bengiyi-midfielder and striker sometimes. Ukuvimba nje into nami ngithe ngihlele endlini sasiluza igame 3-0, so ngabona ukuthi kuyadingeka ispirit sami lapha epalini othi nami ngizame nami ngatry ke ngaba mnandi ke sengithandayo nje. Nekeeper uvimbe ngempela, uyisavile ivendors esibonile ukuthi ngempela umsebenzi owenzile muhle kakhulu. Ungathini na kuma supporter ngoba kade belebele banisupporta ngaso sonke isikhathi?
Nakakhulu ngabonga kakhulu ama-supporter because wanginikeza ispirit for behind for goalkeeper nami kuze ngisheshe ngifunde igame mara ama-supporters into edingekayo ukuthi sometimes sihleli sinawo sonke nesikhathi ngathi bangaqhubeka besisupport. Ngiyabonga. Okay, ngiyabonga. Kubonga mina. Nizula ngempela masikhuluma naye uNozindi wayo iVendors abaphumelele namhlanje kuyona Naturena Easter Top 8 Soccer Tournament ekuyinto enhle esibonile khona lana eNaturena bezenzakala. See ya when you see us on Champion Circuit. Vendors nidlale kahle namhlanje engithanda nje ukuzwa ukuthi nisizwa kanjani ngewin yenu namhlanje. Rona uncle re thabile ka win. We could have finished the game in the second half, got a few chances but we couldn't capitalize. Mara re leboha win either or. Re leboha le goalkeeper rona o kgonne go sebeletsa vele from the get go nje. So it was a game of two halves, I think. As we are saying, it's a game of two halves. We've seen you guys, first half you've managed to score a first goal and a second goal. They've managed to come back with the penalty and they equalized. They've lost in the penalty. And also your team comes to penalty. There were about two misses that you've done, but your keeper came on board and managed to save you guys. How do you feel about your keeper? Well, ke motlotlo ka keeper because if I were to check it right, or feel the advantage stay two, which were kind of messed up because we may stay one, but then I'm happy we no capitalize ka A B 3. I understand. So hence I'm saying it was a game of two halves because we had ample of opportunities in the first half, hence we were to lead 2-0. But then for us it was kind of a mind game because like we had to keep pushing and pushing and pushing, gaming, but then we had to keep pushing again. No, thank you very much, sir. Nanizula ngempela masikhuluma naye umdlali wayo iVendors abaphumelela namhlanje okuyinto enhle kakhulu esibonayo khona lana eNaturena. Mawungekho uye waphuthelwa ungakhohlwa ukusubscribe ukuze sinikhiphele yona imidlalo efana nalena. See ya when you see us on Champion Circuit.